mhlawumbe uklinayo athi mfundisi sengibona uJesu athi mfundisi awume kancane mntanami fanele aqala abonwe yithina kuqala angazi noma ubonakala ngama-position usebonakala ngey'khundla ey'thile ukuthi fanele uzube u-apostoli ukuze umbone but la lithi iBhayibheli wabonwa uMaria Magdalena wayedume ngamadimoni awu-7 and then wayeseyahambe yobabikela labe babe noJesu and ngoba uJesu wayebatshelile ukuthi leli dokodo leli ngizolibhidliza mase ngosuku lwesithathu ayikho into abangayazi wathi ngiyobeka umphefumulo wami ngiphinde ngowuthabathe abantu ahlale nabo for 3 years lapho ebachazela ngaye ukuthi ngizofa ngiphinde ngivuke bathini bona besalila basakhala bekhala yabona manje beyalila sebeyakhala shothi abasakholwa once wakhala usubungasakholwa ngoba ifear isuke iphambanisa ifaith wakwazi ukuhamba phezu kwamanzi ngoba wayesakholwa wathi mesethuke ebona ithonga washona wasaba washona ngoba into ebalekile ukukholwa akusikona uba neposition esontweni ungaba neposition kanti awukholwa labo babengakholwa qhubeka wathi bona sebezwile ukuthi uyaphila nokuthi uboniwe nguye abaze bakholwa yazi bathi wena unabagayi kahle ngani engathi udume ngamadimoni wena kade ukhishwa amadimoni mangathi othi ubanjwe yiwo namanje awukwazi uzositshela ukuthi ubona uJesu wena waphinde wahamba kulaba bawu2 baseMawusi mawufunda incwadi kaLuke 24 wahamba nabo bobawu2 nabo bekhuluma noJesu bengaboni ukuthi bakhuluma noJesu lethi iBhayibheli amehlo abo ayebanjiwe ukube bangamazi kodwa babehamba naye kodwa bengamazi kenzeka uhambe naye uzothatha iglory ucabanga ukuthi wena kanti uyena and then uvela ngale bayivalele bakhiyelwe mawufunda uJohn chapter 19 lithi babesaba bevalele beyikhiyelwa vele wangena kuvalile wathi peace unto you kodwa wayengekho Thomas abantu bamshumayela kabi kuThomas bathi hayi wayengakholwa ufana noThomas and ukholwa ngento osuyibonile abanye bathi hayi uThomas fana noJudas wayekhethe uJesu wayekhona baba u12 and wayekhethelwe bona ukuthi uJesu ayisiphambanweni ngaphandle kaJudas siyamdinga naye uBarnabas siyalidinga ukuthi abe khona ngoba igazi laBarnabas langelisindisi kodwa ke lapho lithi iBhayibheli ke wayeseya kubo abaze bakholwa waphinde waya kwababi sisimese siyayivala eminye isimo kwababili kubo behamba beya emaphandleni laba baseMawusi qhubeka ufunda verse 14 ngasemuva wabonakala kwaba yishumi nanye behlezi enkundleni wathi wabasola ngokungakholwa kwabo nokukhulu nangobulukhuni benhliziyo yabo ezikhuni inhliziyo zabazalwane babo zikhuni inhliziyo zabakhomba bama-security Jesu bayamlwela uJesu kanti uJesu akadingi ukulwelwa wena akayidingi assistant watshela uJob uNkulunkulu wathi Job wawukephi ngakho izulu nomhlaba uNkulunkulu akadingi ube yi-assistant bavumele beze kuye angithi thina sishumayela sithi bonke abasindwa imithwalo nabakhatheleyo abeze kuye masebeza abantwana sebenengane zo5 ezela asabanaki sesiyasonta la sesiyaphuma isala intombazane ekanzansi 5 ngoba phela ilando ke-open air ayisazi ukwenze njani ilambile and futhi bihlala nendoda seyiyakholwa manje bifuna ukuyiyeka le ndoda ehlala nayo emkhipitweni kodwa manje nebandla linandaba linendaba nishaya manje nithandana nama-picture maniphume esontweni kushawa ama-picture kuyapostwa kuthiwa Sunday things what about abantu abalandiwe abangakazi ukuthi benze njani bafila isolated bamebodwa bangazi ukuthi ayishuthi abantu abala kuleli sonto akezi next week lo muntu akekho nomuntu omlandelelayo ukuthi uhlalaphi kwenze njani ujabulela ukuthi siwina abantu abangaka kuleya conference baphi labo bantu wabasola ngenxa yokungakholwa kwabo nobukhuni benhliziyo zabo bantwana ababhema ama-drugs inhliziyo zabazalwane zibukhuni ukubamukela ngoba niyabazela umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okudala kudlulile bheka expect something different bheka ingako noPeter bethi sibheke because babenganalo igolide nesiliva sibheke nakhona mawuza kuJesu bheka
nawe ngithi walandwa phela wena mase kuveswe zakhe izinto ngafanele uqale ukudlala umusic iqala ukuthi walandwa othi qanjang bese kubhalwa 18 ngoba izinto uzenza wena wasizwa inkosi manje namhlanje sewuyi-security sekuwena namhlanje ovimbela abanye ukuthi bangezi sewungcwele wena sewuholi wena ikhumbula wena nje mase kususa uJesu ngavela wena umboziwe ubanjwe uJesu bavumeleni abantwana bezekeni ngokuba umbuso wezulu umowayo. Hallelujah. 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 Siyabonga kakhulu ubaba wethu ukhulume kahle kakhulu. Ukhulume kahle kakhulu bazalwane. Wamveza uThixo ukuthi wenzani empilweni yomuntu. Hallelujah. Sizocela umama Maseko asizwise ukuthi usiphatheleni bazalwane. Hallelujah. Sizocela nje ukuphayela nalithu. Hallelujah. Enkosi Jesu. Wonke umfundisi abakhona lebandla lonke kanye nezihambeli ezikhona zonke ikhulumi siyibingelele egameni lenkosi. Siphinde sibingelele
noBishop Ntshangase, uMama Bishop Ntshangase. Siyabonga mama silapha ngenxa yakho. Hallelujah. Besingazi ukuthi usiletha enkosini omkhulu kangaka. Awu bakithi. Awu nebahle mani. Singabaka amaseko bazalwane, siyayithanda inkosi, usindiswa amaseko nkosikazi. Hallelujah. Hallelujah. Sihamba ke nenxele uMbuyaze, sikhumbuzo uMbuyaze uyosizayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Wasenze la izibele okusi Hallelujah bangcwele. Bengicela nje bangcwele ngokuthi thobo okukhulu bingelele kumama uBishop egama lenkosi. Ngiyazi inkosi yami ukuthi ingoma niyayazi. Kodwa manje kuzohambe kucinga ngoba khona indlela esihlabelela ngayo. Hallelujah bangcwele. Ngiyaxolisa kakhulu. Amen. Wasenzela izibele
Hallelujah bangcwele. Hallelujah bangcwele. Ngiyacela ubhuti lapha emva Nkosi yami. Ngicela uyi-maintain le mic ngalendlela ebi-right ngayo because ukude ngiyaxolisa. Ngiyacela mfowethu. Ngoba igcina isenza so ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela then uyi-maintain. Ne-keyboard if possible ithunyuka kancane. Siyabonga bangcwele, siyabonga. Ngithi mangikhuluma bangcwele ndingolomuntu mayisenza inkonzo uThixo ngiphe yona. Angithandi ukudlulisa usana kunina. Bangizwa amaXhosa. Lanto kwenza uphela sonwabe. Wenze nje ukuthi habe ngenzile. The reason why ndingayenzi lonto ukuthi le gift ayoyami. Inomnikazi. Funeka khona ngiphendule ukuthi ngayisebenzisa kanjani. Fanele ukuthi uNkulunkulu mase sihlabelela kube khona istempu sikaMoya Ngcwele ukuthi bekwenze kona. Well done my daughter. Kodwa ngingathi mase ngibuyele emuva ibe ukuthi le chance engako uThixo nginike yona ingenzeki kahle bangcwele. Ngiyaxolisa ungathi ndidala confusion bazalwane. Kodwa ngifuna nje ukuthi isizwane ukuthi ubhuti ukude that's why ngigcina ngikhuluma. Amen. Sibonge kakhulu ukuba umyende. No, ayi. Sibusisekile ngendlela emangalisayo. Hallelujah. Angasabengi endleleni yo yakho. Angasabi genau.
Sesiyohlela phansi kancwele. Asazi if uyaba khona enye chance kodwa ke kwazi inkosi. Haleluya. Ngomusa kaNkulunkulu si-invite ngumama uBishop naye thunywe uNkulunkulu ukuthi uJesu ufuna abantu abazakwenza intando yezwi. Haleluya. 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 Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu, umhlabelelo omnandi kakhulu. Izulu liyahlokoma. Ngizocela ukuqhubeka nohlelo singazokudla isikhathi bazalwane. Sizocela lapha parenting issues kuma 2Ks ubaba uApostle Ntombela. Haleluya. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Asikisi umama, asikisi ngiyaxolisa mama, ngiyaxolisa. Haleluya. Mama Ntombela. Yithi labo abahluphekela size kuwe njengalowo uNkulunkulu, size nakho konke ukuhluleka kwethu, size nakho konke ukushayeka kwethu, size nakho konke ubuthakathaka bethu, kodwa size kuwe. Yithi laba uNkulunkulu zake zakhona ikhathi esakhonza singekho sure ukuthi usasewuThixo, kodwa wavela uNkulunkulu uthembekile. Yithi laba, yithi laba, yithi laba, yithi laba moyengcwele ntambama, yithi laba, yithi laba Thixo, zikhulumela wena njengoThixo. Siyenqaba uNkulunkulu wethu ukubuyela emuva ngendlela esize ngaye. Size kule ndawo ukuzoshintsha indlela owathi wena mawuvela kwizazi wathi indlela engize ngayo ningasabuyeli ngayo emuva. Sizele lokho Thixo, sizoshintsha indlela. Yenza njengomkhuba wakho wakudala ukuthi makushonilanga wawehla uhamba umvakashela umuntu nantambama Thixo wethu sivakashele abantwana bethu uNkulunkulu. Dlula kubume kithi. Ziyafika ikhathi singabe sazi, kodwa namhlanje sothi dlula kubume kithi. UMthixo wena wedwa. Senqaba Nkosi ulishumayela izwi lakho uma wena ungezoyikhulumela. Zikhulumele wena njengoNkulunkulu. Sivale izindlebe zenyama uvule zikamoya. Sathana angathathi lutho lizokhulunywa kule ndawo, kodwa liwenza umsebenzi empilweni nasenhlizweni zethu. Sibuyele emuva sinomehluko. Khuluma Thixo inhliziyo yakho ngezwi lakho manje kuze kube phakade. Thank you Jesus. Ngiyabingelela umama Archbishop mama uShongwe. Ngibingelela mama kakhulu egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu ithuba lokuqala. Okwesibili ngibonga ukuthi ungithembe ngepulpit lakho. Ungekho sure ukuthi uNkulunkulu uzothini. Ngoba kuyenzeka umuntu ame la abe ne-message kodwa angabi nayo audience, ibe khona imlaleli. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ahambe la angabi nayo i-message kodwa ebemile ekhuluma. So ngibonga ukuthi uthathe i-risk, ungithembe, ungekho sure ukuthi uNkulunkulu uzothini. Ngiyakubingelela kakhulu egameni kaJesu. Singamshayela uma wethu izandla. Ngiyabingelela umama uBishop uMgazi. Ngimenywe uye bazalwane. Sengisho ukuthi uma ngingasadlanga icala sengolibhekisa kuyena ngoba phela ngimenyiwe bazalwane
futhi kade ngamenywa. Ngiyabingelela kakhulu, ngiyayithoba nakuyena for the invite. Ngibingelele bonke abagcotshwa bakaNkulunkulu abakhona, abapostoli, amabishopu, abafundisi, othisha bezwe, abaprofeti, abavangeli, fivefold ministry yonke. Ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Ngibingelele abesifazane endlini. Haleluya. Ngiyabathanda abantu besifazane. Ngiyabathanda, ngibingelela nakobaba. Ukube babumyende kuyanganambe kufanele sami sesiyohla. Seyikhulumile uNkulunkulu bathi igagasa lishaye kabili endaweni eyodwa. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Ngibingelela abesifazane egameni likaJesu. MC akangitshela ukuthi nginesikhathi esingakanani kodwa ngizozama. Ngibingelela ukeyboard player, abantu abasenhlizweni yami ngoba ngathi ninamadlingozi nyazi. Asibingelele bazalwane abesifazane ekwathiwa ngelinye ilanga bafika emzini thizeni bashada. Bathi mase beshadile wahamba lo abashade naye, bahamba baye emathuneni bembozwe ngengubo, mabebuya banikezwe igama elisha kwathiwa abafelokazi. Ngiyabingelela abafelokazi bonke endlini. Mawufuna ukubona ubustrong bomuntu wesifazane wobheka umfelokazi owahanjelwa ubaba osekhona namanje. Uma bekhona omama abanjalo ngiyabingelela, ngicela sibashayele izandla egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyabingelela kakhulu abesifazane laba abafaka ucingo esandleni thizeni, khona laba abafaka icingo, abomethemba, abomisisi, laba ethiwa babamba umbese la ubukhali ngakhona, laba abanisa amakhaya ubathole bemini izimo iphambene nabo. Bahambe sanibonani bashadikazi, sibashayele izandla egameni likaJesu. Ngiyabingelela kakhulu ama-single mothers bawekhona wathi nje uyifwe. Siyabingelela kakhulu laba bashayeka kanye baphinde bashayeka kabili baphinde bashayeka kathathu. Wena mntana mawuzele nje uzele kodwa into engiyithanda ngawe ubakhulise ngothando, ubakhulisana nehema yokuthi walahla. Sawubona sinibona unamandla confidence, unamandla. Ngiyabingelela abakhosikazi abafundisi uma ekhona omama laba ukuthi noma sehletshiwe kodwa hamba nikhulekele, anikhulekele ningamfuni, anikhulekele ningamthandi kodwa khuleka. Sanibonani makhosikazi abafundisi, ngiyabingelela egameni likaJesu. Asibashayele izandla kakhulu. Ngiyabingelela kulabo mama ekuthiwa ama-divorcees bakhona yini? Nina yayini strong man. Ilwane zomhlolo ezangena enkantolo zaphuma nephepha elithi akusekho umthetho phezu kwakhe, kodwa wahamba nomama wathi uzodaba utshwala kaladaba walokho endlini kaNkulunkulu, wathi uzoyibulala akanoyibulala, walokho yongena endlini kaNkulunkulu. Bakhula abantwana wangaba nazulu wahamba noNkulunkulu. Sanibonani, ninamandla comrades, ninamandla. Sibashayele izandla kakhulu nakuwo egameni likaJesu. Aseyamantombazane ngoba egcinwe uNkulunkulu, abayibambanga nje bodwa lento kodwa bayibambe ngomusa. Ngiyabingelela amantombazane egameni likaJesu. Singashayela izandla. Ngane kakhulu umsebenzi wami, ngizozama ukusheshisa. Kuthiwe angikhulume ngo-parenting skills, ngizozama nje ukusheshisa ukuze ngingamkhuphi MC. Number 2, ngenzela ukuthi mase kuyodliwa ngibe unumber 1 elayinini. Yiyo nje lento ezokwenza ukuthi ngisheshise. Ngiyabingelela umalumekazi wami, khona umalumekazi wami bazalwane, mina ngihamba nefamily. Ngibingelela, ngiyembose kakhulu. Ngenzela ukuthi mase kuyodliwa ngingabambi ulayini. Kuthiwa angikhulume ngama-parenting skills kodwa baba umnyendo useyikhulumile lento. Vele nami sengiyenza ngoba phela ngifakiwe eprogramini, angikwazi ukuthi ngingasho lutho kodwa inhliziyo yami ithi ingathi ngingaqale ngibuyele kubo abazali kuqala, ngoba siquick ukufika entweni ethi abantwana bayahlupha, kodwa sangabheka ukuthi kuze kube khona ukuhlupha kusukapho. Ake siyekeleni ukusukela i-peer pressure, sike sibheke thina. Lithi iBhayibheli izingane zikaJobe ezabafana zayibiza ezamantombazane,
zihambe ziyoba nephathi zijabule kube mnandi zithi ke maseyijabulile ngakusasa kuvuke ubaba omaziyo uNkulunkulu kuvuke ubaba oyaziyo indawo yakhe ahambe aye kuNkulunkulu ayoxolisela nabantwana athi Nkosi angazi mabejabulile ukuthi benzeni kuwe kodwa mina ngithi ngizobaxolisela namhlanje sinento ukuthi ingane siyayijaja singazange sayikhulumela kuNkulunkulu nginento ethi kubhasobho kushayeka kwakho ungalimazi ingane zakho ungabi yireason yokuthi namhlanje ingane zakho zinje kanti sizathu sokuthi ingane zibe nje wewe ngazi bazalwane baNkulunkulu mama boyigcina ufuna ukwenza kanje namhlanje uthi inkonzo icatshwe ufuna ngithathe serious namhlanje unezinto oyibambile ongazange wafuna ukuyidedela zaze zakwenza wangakwazi ukunikeza ingane yakho uthando zakwenza wangakwazi ukunaka ingane zakho walokhu ubambe iXolisa engeke ifike uzashayeka ingane zaphela zishaywa ukuthi akekho umuntu oyivikelayo umuntu okufanele ayivikele kwasayena ufuna ukuvikela awubheka makhala nimbuzo ukuthi wena ucanda ushayekile canda ushayekile njengoba ungafuna ukukhona cabanga ukuthi ushayekile ayazalwane angibona ngimuhle kanjani hayi mama ngeke ubuye ngake ngamkhonza uNkulunkulu ngashumayela nomfana wami omncane ngingenandawo yokuhlala ngihlala emotweni ngingenalutho nginale moto nje ngifike endaweni ngizoshumayela abantu babusiseke bathi waze wasibusisa waze wasilapha mangiphuma lapho mina ikamera lami lemoto iwardrobe yami lemoto ingubo yami lemoto ngihamba nomfana wami omncane uyakhonza uNkulunkulu uyakhonzwa uNkulunkulu kodwa wherever engangihamba nomfana wami ngangithi Nkosi yenza sure ukuthi lo mntwana ngiyamvikela ngiyamfihla wena ukhala uzukhalele nezinto ezingekho ukhalela izinto ezingekho uNkulunkulu ephila amandla ukuthi uphile impilo iqhubeke ukhulise nabantwana ubanikeze uthando ulibele ukhalela ubababo ohlele emikhukhwini odlumkhodi okushiya ngoba ungakhona ukuphela so idlala nini le blame game ingane zakho isafara kangaka uzoyidlala kuze kube nini ingane zakho ihlupheka kangaka idinga umama ongabe uyayivikela uyayifundisa uyayiqondisa wena unenkinga yokuthi ulala kuze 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 bese kuseni uphuza ama-allergex lale kanti umama uyavuka ngo-3 ashaye iminyango yamakamela anabantwana abalele athi uyinzulu yesibanga athi wanathi awukho kanti ukhona athi niyabafihla ashaye iminyango lalelani bazalwane lalelani sengihlala phansi uRispa wabulawa amadodana akhe ngenxa yezimelwano namhlanje abantwana bakho they are victims of i-system nalabantwana bakaRispa bafa ngoba kwakuyi-system eyabenza baba ama-victim iy'ngane zakho sinama-victim e-system lento yokuthi ukina kushadwa ama-victim iy'ngane zakho wena ushadile lento yokuthi akufundwa wena ufundile iy'ngane zakho ayifundile ama-victim e-system nabantwana bakaRispa bayafa nje because of the system hey no mama uyahamba lithi iBhayibheli uyohlala edalini ufuna idwala hlala edwaleni ugade idumbu Oh, my God. Oh, Jesus.
uRispo uqonda into yokuba labantwana bafile ngeke ngisenza lutho ngabo kodwa the least I can do ake protect imizimba yabo ingadliwa yinyoni bapha bomama bazovikela wena unomsebenzi owodwa namhlanje phuma la uyophebeza tshela makhelwane ukuthi hamba uphebeza ngeke ukhalela into engekho kuyonakala hamba uphebeza yahlala lo mama edolweni ithi iBhayibheli into eyamenza ahlale edwaleni wayenzela ukuthi nomuntu oqhamuka le noma inyoni zezulu kuthiwa ziyaqhamuka mayibona lo mama nale ndwangu yakhe zingakwazi ukusondela amshona sebusuku wayehleli emini wayehleli lamshisa ilanga wahlala wathi zifile kodwa okusalayo iBhayibheli waze kwanimvula nayo into engishayayo sengihlala phansi lithi iBhayibheli kwazwakala kuDavide ukuthi khona owesifazane ohleli makwazeke let it be known ukuthi ezakhe ingane ngeke kwenzeke lutho ngoba khona wena lithi iBhayibheli wezwakala kuDavide ukuthi kunomama owaloku ehlele egqoka indwangu yamasaka elokuphebeza bathiwa kwakhe abantwana bazoxoshwa emsebenzini iphuma umama phebeza kuthiwa nangathi useqala imikhuba yokubheka umama phebeza kuthiwa nangathi usawumithisile umama phebeza kuthi wayezwakala wathi uDavide ilandeni lezodumbu alilanga zakhe kwaze kwathola idumbu ezazingezona ezakhe nazo zathola umusa ngokuphebeza nje kwakho ubungeke usize ezakho kuphela kodwa nezakamakhelwane they can tap into the grace ngoba wena umile basho ukuthi kodwa khona umama umile namhlanje abantwana besibhayibhula bangashiya incwadi bangashiya lutho abantu bazalwane usuke ungakayazi impilo kahle uma ungakafiki kwi-level yey'nkinga ekwenza ucabanga uyibulala ungakahlali phansi ucabanga ukuthi konje ngingasebenzisana ngeke ngithi mina umuntu nathi uyibulele angikhomenti kakhulu ngeke ngithi kusho ukuthi akabanga nawo amandla mina uNkulunkulu anginika wona ngoba ngekweyinkinga engadlula kuzo nami ngabe ngakwenza usuku ungakafiki uma ungasena option kuNkulunkulu kuphela ujikelwe abantu ujikelwe ihlobo ujikelwe kwayibo labo bantwana abazanayo usale wena noNkulunkulu kuphela that's why uJobe wazwakala ekhipha amazwi emva kwazo zonke izinto wathi inkosi iphile inkosi iphinde uyithathe wabona labo bantwana enithi nina seabasekho bonke inkosi yayimphile inkosi sibathathile noma kunjalo ayibonge igama lenkosi ngiyafuna ukuthi mama usho ngicela uhloniphe isikhathi angifuni moya engcola ngenza kanje ngizene verse nice kabi ngizene verse very nice manje angifuni moya engcola ngenza kanje mina bazalwane ngangishadile I battled infertility for 10 years awuthi unenkinga wena njengoba ungakhona njengoba ungafuni ukusonta kunama women's conference uyacomplain kodwa ingane zakho zixakile endlini ngoba ungenazo ukhalela ukuba nazo wena lezi uNkulunkulu akusise ngazo ulibele ukuyinikeza amagama uyibiza konyawo uyibiza ngayo yonke kodwa ukazi uzenzele ukuthi uzise kuNkulunkulu 10 years bazalwane yabani igama lithi nyumba nalishiwo komunye umuntu
angibuhlunganga nisi balisho omunye umuntu kodwa the day lashiwo kuwe balisho omunye umuntu lusukela se-right kodwa yabona the day kwathiwa wena uyinyumba kunezinto uNkulunkulu ayikhohlile empilweni yakho akayikhohlanga ngoba engakuthandi kodwa uyikhohlela icebo lakhe lithi iBhayibheli uNkulunkulu yena self wayesivalile isibeletho sikahana as much as uHana wayebafuna abantwana kodwa uNkulunkulu understood ukuthi ingane kaHana angeke kube ingane nje kodwa kuzoba ingane yecebo ngoba abantu becebo they go through the greatest humiliation uNkulunkulu ephathisa into yakho uzodlula ezintweni ezinzima uhlazeke uphoxeke ubukwelizwe uhlupheke ngoba abantu becebo abaveli nje bahambe straight into necebo liyasetshenziswa yekeni ukuzenza ngathi waziphila awazi lutho kodwa abantu becebo bamangala ukuthi washayela kangaka lona ekholwa ethandaza kanti icebo. That is why I keep on coming to Nene Chobati, saying I want to go, but I'm here as with it. Happen of Shanjo, Uzan, she was never done a better. When a Bababo on Yahweh at our apostolia, when one at the Bay Puzelutra at our Funtis, about to make Masala to Fagas, I have caught, getting in our home with somebody which Saturday to let's move 2 minutes sharp. Ngihlala phansi. 2 Kings chapter number 4. 2 Kings. Khona usisengibona ngathi uthola ithenda lokufunda. 2 Kings chapter number 4. 3 verses ngenxa yesikhathi ngicela uqalele ku-21. Awubuze makhelwane ukuthi usase-right. Uzibheke mangabuhlile phela lo ngapha. Abahamba abantu abahlala behlile. Wambeka embhedeni womuntu kaNkulunkulu. Wamvalela, waphuma. Ngicela ungibekele isithupha sakho ku verse number 22. Lithi iBhayibheli lo mama ngithi asazi bazana le story ngiyaza kuhlala phansi. The Bible says, uma umntwana lo ayemthole kumprofita ngilo mama nakhumbula wayenayo yonke into so this time la mama uzobe senomntwana fast forward 13 years and the Bible lithi ngelinanga umntwana uyagula and then umntwana bamthumela kubaba ubaba umthumela back kumama ngithi siyazi bazana phela vuma njengabantu abaziwa yayazi ukuthi le ndaba ngicela sinayise uthi umntwana mayise egula uthi ubaba buyela kumama umama lithi iBhayibheli uyamkhuphula umbuyisela ekamereni eliphezulu the very same bedroom ayeyakhele umuntu kaNkulunkulu. Ngifuna ukuthi create an altar for your kids. Uma sebehlupa yazi indawo ozobabuyisela kuyo. Ungabi nje nabantwana aba all over masebehlupa yazi indawo ongababeka kuyo ukuze uNkulunkulu adile nabo. Inkinga yethu ingane zethu sina altar lazo. Sazoxoxela ngelilanga indaba next year. Verse number 22. Wabiza indoda yakhe wathi ake ungithumele enye yezinceku nenye yezimbongolo ukuba ngigijimele kulowo muntu kaNkulunkulu bese ngibuya. Kuzo zonke izinto kwabona abantwana wabathola kuNkulunkulu. Ngicela namhlanje ubaphindisele kuNkulunkulu. Izinto zonke siphiwa uNkulunkulu. Mayethobhala kahle abantwana bayisibusiso ezivela kuNkulunkulu. Uma sekufika isikhathi sokuthi abantwana bayaxaka, ngiyacela ugijime ubabuyisele. Thina sinenkinga yokubonga isibusiso la singasitholanga khona. Sinenkinga yokubuyisela izinto la singayitholanga khona. Mangaba abantwana bakho ama-2K bayahlupa. Bengizoxoxa ngama-2K. Nginalo nami.
Wakwathandana nomuntu ingane yakhe ithandane naye. Benzotshela MC ahlale phansi mara sengiyahamba. Ngifuna ukuthi thatha umntwana namhlanje umbuyisele la wamthola khona. Balithi iBhayibheli bayisibusise esivela kuNkulunkulu bese thi bakhulise ngendlela ekuzoba ngeyabo. Kodwa uma sebexaka ngiyacela mama ngicela ugijime uyotshela uNkulunkulu ukuthi kwavele ngangibaphiwe wuwe. Wabafundisa kanzima usebenze emakhishini. Mabe graduate abantu wena master kathwa wuwe. Kodwa ngizothi ungabakwateli babuyisele back kuNkulunkulu. Bathatha bomakoti bagana. Bathi wena ma umfuna umakoti wami bakhulise kanzima. Kodwa ngizothi namhlanje yenza lento eyenziwayo nomama. Thola indawo babeke khona wena uhambe kuNkulunkulu. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane. Zikhuluma kahle izikhulumi zethu. Ukube bekuya ngami besingayenza inkonzo yasebusuku ukuze zizokhuluma nje nonendlebe ezwe. Haleluya. Haleluya. Ngingazochitha isikhathi bazalwane. Ngizocela nje the single ladies Pastor Bongeka Cele emva kwakhe ngizoba nje nethutshana elincane bazalwane kodwa inkonzo izobe iqhubeka mase sizoya kuma sharing kuzongena ama starters bazalwane dala befikile abazalwane abanye bahambe bengasabambanga ne breakfast. Amen bazalwane. Ngizocela uPastor Bongeka Cele athathe inkundla.
Hallelujah. Sibonga umhlangano osihlelele wona. Siyakholwa ukuthi sophuma impilo yethu ingafani nendlela esingene ngayo. Ngoba akekho umuntu owake wafika ebukhoneni bakho waphuma efana. Jakobe wake wabambana nawe. Hallelujah, wathangiyeki. Ungakangisikeli. Bonke abahlangene nawe bayangcwela
1 minute. Luke chapter 2. Egameni lenkosi yethu Jesu ngikelele nethimba lonke osebenza kanye nalo siyabonga ukuthi wisiphe nje leli thubanyana phofa liphithina lePhunkulunkulu. Ngiyakholwa kulo mzuzwana nje ukuthi kuney'mpilo zabantu abathile uMoyingcwele azobathinta. Lethi izwi likaNkulunkulu izolo besikune prayer asilalanga nje basila. Uphume ngamandla akazanga kuwonke umuntu kodwa uze kwabathile bebandla. Uze kwabathile. Lethi izwi likaNkulunkulu uHerode wakhipha isimemezelo walula isandla sakhe wathi hambani niye kwabathile bebandla nifuke nibabulale. Yangidla lento enhlizweni yami ukuthi kahle sihlupheka kangaka ngoba kunesimemezelo esikhishiwe kwathiwa bathile baseriva. Ngiyakizwa ukuthi bazalwane kwakuthiwa bayekeni laba badlalayo ngoba njengoba ulala ngeinyembezi uvuke ngeinyembezi akusikona ukuthi ukhesiwe. Hayi ngoba futhi khona umuntu ophakathi kodwa kuphuma isimemezelo esokwe kwathiwa loya mama kwathiwa loya mama nje makangakuthomi ukuthula. Kwathiwa bambane iy'ngane zakhe niyibambe ngama-drugs ethanda zenjalo ngoba kungothile. Kunohlobo lwabomama abathi uma ngabe bevuka kuvele kuncapha isihoko. Kathebelizelaya wenzile iphutha wakudedela wezala awukizibopho ezinzima amaketanga aqhawuka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Asikho isikhali asiloneni wena siyophumelela. Yonke imali ufika nayo angeke niwaphumelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Intombazanyana ke eqhamuka le eNatal qhamuka le Natal ngishade ngina 15 years. Jesus yezwa kana ukuthi bazana Jesus eshade na 15 years ngaya emzini ngaba umama ngina 15 years ngingazi lutho kulele la kumina kwafanele ngikhule ngibe umama Nkosi yami ngina 15 ngina 15 kwa ngaya mangiye emzini konke kwakhamba kahle. Ngingangayanga ngentando yami bakhona abantu abakhulele emakhaya. Dala ke abantu abadala bebenayo into yokuthi ubhekelwe. Khuluma bese kuthiwa cha uthathe uvini uhanjiswe. Ngashada kanjalo. Kanti ngizothi sengihleli pha izinto zingahambi kahle. I7 years yakhona yafana nesihoge esincane. Engangiphila kuso. Mangibuyele ekhaya athi umama wami ke hayi noma ngihlala ngalatini kuba kumnandi. Emzini kuyabekezelwa. Kwafika isikhathi la khona ngingasakwazi khona
ngokubekezela ngoba phela ngangihluleka nokuthola abantwana. Lo sisi oyinyumba kuba nginabo namanje. Bene umyeni ahamba aphumele ngaphandle. Ngizoqinisa abantu nje ama-single ladies. Imtshele kuyahlaleka kuJesu. Hlale nje kuJesu. Waphumela ngaphandle wafuna umntwana wamthola futhi. Wabuya naye weza naye ekhaya. Ngingazi lutho. Ngabona ukuthi kodwa lo sisi lona lengane ayiphethe iyafana nala ekhaya. Ngifihlelwe. Angixelelwa mina ngibona ngosisi ofikayo nje nezikhwama kwami. Hawu lashona ilanga usisi ufikile. Mayifika lo sisi lona wathiwa ke sisi wena uzolala phansi esponjini. Mina phansi esponjini. Wathiwa ke usisi lona ingane uzolala nomyeni ekamereni eliwani. Uma bazalwane ngithi ngiyaphuma ekamereni 2 yaphi. Ngangimsaba ke ubaba ngoba wayemdala kunami kakhulu. Ngangilalela yonke into ayishoyo. Wahamba ngahluleka. Ngabona ukuthi ayingangani. Ngakhwitha, angeke ngibalise izinto in details. Ngakhwitha. Uma ngiphuma khona ngangaya ekhaya ngoba umama uzothi buyela khona. Ngaqala ke ngayo nosisi ohamba ehlala. Ngoba abanye bethu bazalwane lento yokuhamba uhlala nalento yasestratweni abayenzi ngoba bethanda. Sometimes lo sisi omgxekayo ohlala naleya boyfriend uba umhlalise phansi umbuze uthi intoni le ekwenze wadlala umasihlalisana ekhaya ngabe ngifuna nasemzini bengifuna kodwa ngabe ngizwe ukuthi indlela engiyimele ngayo angizazi nokuthi mangiya ekhaya umama ngingadevelopa into yokumzonda ngoba ngikhula nginalento yokuthi wathengisa ngami angithenge ngithola uJesu. Uma ngifumana uJesu namshongwe ngafumana ingadlangahla the Lord our healer, the Lord our strength. Uthena ngeke ashiye wathi angeke asasiyekelele. Uma efika kimi ngasindiswa. Mangisindiswa kwabekwa intende entuzuma. Ukhona abababukumbi ababumsiza ngaleso sikhathi iGotsami abafundisi beGotsami babesahlangana ngelanga eliwani kwathiwa inkonzo yomlilo. Ngathi uNkulunkulu uma ukhona uphila ngifuna ukubona ngami. Ngafika ngilo ntombazane bazalwane ehamba ngabantu kwashama washinga emzini yabantu. Hayi ngoba ekhaya kwahlushaliwe kodwa impilo. Ngayohlala emjondolo ngilunywa wamaskito kunento yonke ekhaya. Ngithola uJesu. Uma kuthiwa abafuna uJesu kuthiwa inkosi seyikhona yabe inhliziyo yami ifuna ilangazelela ukumbona ngempela uNkulunkulu. Ngathi uNkulunkulu uzungangedluli. Ngathi uzungangedluli. Mawukhona ngempela ngiyacela ungangedluli. Asukuma amadoda kaThixo athi khona usephakathi kwethu. Ngathi ungangedluli Thixo kwathi ukhona uphakathi kwethu. Ngathi ungangedluli Thixo ungangedluli. Ngathi uma ngizwa ngathi abantu bakhala ukuthi
mangivula amehlo itende ligrey kaNkulunkulu igcwele itende uma ngithi ngiyaqalaza ngabona umbane ungena fana khona uyoshaya kwela khona kanti inkosi singilandile kanti inkosi isingilandile ngathi yebo Nkosi yami ngiyakuthanda ngisho angazi mangiphuma lapho ukuthi ngiyaphi mama yashaya intende umbane phezwe ngathi khona ekudabula amathumba kamthatha uJesu ngeyomini bhuti ngahamba naye asikho isizathu sokuthi utatazele mangabe esetholile ngoba uthi ngisikwa sokuphila wabalambileyo athi babanganiwe ngingamanzi okuphila haleluya athi indoda yabafelokazi glory to Jesus athi haleluya athi Melissa wayintandana uJesu Kristu waseNazaretha suka lapho ngathi uNkulunkulu ufuna ngenzeni ngeze ukuthula enhlizweni wathemba emuva yoxolisa ngabuyela ekhaya wathiwa iqale emuva indaba wangathi labantu lekufanele babuyele emuva uyoxolisa ngoba kunabantu bahamba ungenzanga kahle kubo ngahamba ngaye kulowo muzi lowo ngayoxolisa ngiyaxolisa isikhathi sami